Angiphiki ekhanda, angiphilile, ingqondo yami ithatha kancane, namagama engiwakhuluma hhayi amanye awaqondakali. Mina angiphiki ekhanda, angiphilile, ingqondo yami ithatha kancane, namagama engiwakhuluma hhayi amanye awaqondakali. Mina sengaze ngazamukela noma kungelula ungamukele Nkosi, yamukela ukuthi abakwazi ukungamukela ukuthi mina nginjena. Sengaphenduka ihlaya nasesikoleni, mangiqhamuka bakhombana ngami bathi animbheke neminwe engaqondanga. Angiqondanga ukunitshela usizi lwami ukuthi nami sengazidabukela ngaze ngakhathala. Manje-ke ngicela ungangidabukeli ngoba lukho ushintsho engilibonayo. Mina angiphiki ekhanda, angiphilile, ingqondo yami ithatha kancane, namagama engiwakhuluma hhayi amanye awaqondakali. Mina ngavundla 9 months esibelethweni sikamama, kwaphuma isidalwa esinjengami, noma sebembiza ngomthakathi. Ngicela ningambheci ngoba into engayidlanga inyama, naye akazi lutho nje, uzifanela nami. Ngiyafunga ngiyagomela, angazi lutho ngempela, uNkulunkulu kuphela owaziyo. Mina angiphiki ekhanda, angiphilile, ingqondo yami ithatha kancane, namagama engiwakhuluma hhayi amanye awaqondakali. Mina ngikwazi ngisho ukuziveza emphakathini ukuthi nami nginekhono, kungcono ngizigqume endlini ubusuku nemini, obami ubuhlungu ngibukhiphele ephepheni. Angikwazi ngisho ukuba nomngani, ngitshele nje ubani ongavuma ukuba nomngani ofana nami, khuluma nami, ubani onganika umuntu okhubazekile njengami ithuba lokuthi aziveze. Mina uthando lomndeni angilwazi ngoba kwayena ubaba ngimazi, angazi noma bayazi ukuthi nami ngiyakwazi ukuphuka kwenhliziyo ukuthi kubuhlungu kanjani. Eyami inhliziyo nenembeza kwasala esikoleni mhla bengigcona. Mina angiphiki ekhanda, angiphilile, ingqondo yami ithatha kancane, namagama engiwakhuluma hhayi amanye awaqondakali. Mina wami umngani sekwaba yipeni nephepha, sengiphila ngokuzilobela maqede kuphelele esithubeni. Mina ungangidabukeli, sengazidabukela ngaze ngakhathala. Ukukhala kusizi, lokho ngakufunda ngisaloba ngomsizi, angisenamsizi. Angane wami umama bambizela umphakathi, kuthiwa uyathakatha, bamshaya waze washona, kwaze kwasiza ukushona. Kwelanga ila ngabona khona mhla ilanga lingishonela. Uyezwa kushona kwelanga. Mina nginobuhlungu ngaphakathi okungasoze bashona. Okwami ukukhubazeka kwabiza ukuthi owami umama shone. Mina angiphiki ekhanda, angiphilile, ingqondo yami ithatha kancane, namagama engiwakhuluma hhayi amanye awaqondakali. Yazi ngiye ngizibuze ukuthi kungani mina wami umama engangincishanga ukuphila ngiseyihlule okanye angishiye esigangeni ngidliwa amanqe. Ngoba okwami ukuphila kwabiza ukuthi wami umama shone. Mina ungangidabukeli, sengazidabukela ngaze ngakhathala. Sengaze ngakwamukela nje ukuthi akekho ofuna ukuba nami.